Sikubingelele mbukeli wemthandazo Dlamini YouTube channel. Namhlanje ngifisa sibheke udaba olukhulu, sibheka indaba ethinta amaphupho ukuthi yini iphupho njalo njalo. Kodwa ke mina ke anginazi impendulo. Ukhona umthandazo Dlamini okuyena ke osiphathele impendulo. Dlamini useza ngaphambili sifisa ukubheka la indaba enkulu ethinta amaphupho. Sizawubona Dlamini. Ngiyaphila msakazi. Siyaphila. Ngiyathemba ukuthi nombukeli ngasekhaya uyaphila, ukhala Galaxy ba. Mhlambe ngokwakho dokotela yini iphupho? Iphupho msakazi. Ngathi imibono uyibona ebusuku mawudlele. Okay. Yes. Because kwehlukene iphupho nemicabango. Ngiyathola. But kuphekisana ngokufanana. Okay. Because ungalala ucabanga ukuthi mangabe nemoto ekanje nje usuthule into iphupho. Okay. Uyibone lento leso ukuthi ya ngiphuphile kanento ukuyicabanga. So iphupho kufanele nokuthi nje ulele into ayigadi ivela nje anytime. Yakungagadi nje ubathi hawo. Ingeke emqondweni wakho. Okay. Iphupho lelo msakazi. Iphupho livezwa abadala bakini noma livezwa uNkulunkulu. Ngeke ngaveza before ngathi uNkulunkulu nedlozi khamba yena emsakazi. Okay. But no mbulo khona ekhaya ngizo understand kufana nedlozi neyithunga ikanye yonke yahlangana. So nje ngawuthi kuyafanana ngasho kuvezwa ngabantu abadala kuvezwa uNkulunkulu but esiningi ngakubeka ukuthi kuvezwa ngabantu abadala because asisho uNkulunkulu uNkulunkulu khona nesebenza. Okay. But akancane ukuthi uNkulunkulu athi but awuphupha abantu bakini sonke isikhathi. Okay. Yeah. Nabantu ngabazi. Nonto ongabazi. All right. Kunamaphupho ajwayelekile. Okay. Ngathi ngojwayelekile vele ukuthi aphushwe abantu uthola ukuthi athi umuntu ngiphupha ngisesikolweni ngiyabhala kodwa lento engiyibhala ngiyazi bayangihlula bonke abantu ngibuzela nje umuntu oke waphupha ngoba maningi amaphupho avelayo uthola athi umuntu ke ngiphupha ngisesikolweni kusesikhathi mangibhala bangibhala bayangihlula mina ngifundile ngazi ngabe mhlambe ngokwakho mosikejia kusho ukuthini lokho Msakazi ngizongena endaweni ezithu isithunywa nedlozi. Alright. Uma uphupha ubhala obese usuke lento ekubizela kuphi edlozi nje kugcine ikuphi uyothwasa ube isangoma. Okay. Umlapho wendabuko. Uma uphupha ukukhulekela abantu uphuphe ukhumilweni njengeSiyoni. Kusuke kukhona imimoya ekhona ekhomba ukuthi unesiphiwo esithize esemzimbeni wakho. Okay. Uphuphe inkukhu ezimhlophe akusho ukuthi sekufuna unesithunywa. Uphupha usemanzini akusho unesithunywa. Akhamba nje umsakazi. Uphuphe ekhanda akusho unesithunywa. But kukhona ukugula okukhomba ukuthi abantu abadala bakhona kuba bafuna ukusebenzisa manje wena awufunda umsebenzi bese bagcina bagulisa. That's why ubona ke manje kwaba divorce my friendship what esithe efana lezo ugcina ucecesona nakubantu sokuthi wena le mimoya ela kuona awulaleli ukuthi thina sesikholwa ukuthi abantu abadala sibalala emathuneni bamademoni basilutho kanti ibona bamqoka kakhulu empini zethu umsakazi. Manje asithi ngiyaphupha ngisesikolweni lokho kusho mhlambe omunye obhekile lapha ngasekhaya uyasho ukuthi cha nami ngingaphupha kusho ukuthi kunedala noma ke kufanele ngiyothwasa sekumele ngenze njani mangifika noma ngihambe kuyoyithwasela noma kufanele ufike kusiphi isigaba la kumele kuze kuhambe khona ke ngiyothwasa Msakazi ngiyasithandula mina isithunywa ayithwasisi. So uma usubona ukuthi mina le ndlela engichaza ngayo iyachaza ithanda ngiyenza iphahla. Okay. Uthandaza ubuthi imali lebusuku ufila kanjani ubona abanye babona bakhona emakhasi baqaye bangiphupha kokumanje msakazi bafone inthandaza ngikuphuphile. Umuntu kanje kwanje kwangifana uphuphe umuntu kanje uhamba imoto ekanje ngithi miya imoto yabo ukuthi ya nguwe vele ngubonisiwe ebusuku. Okay. So msakazi uma kufikile efana le awuvusi ukuhamba uthwasa kahle sikhuye kuthiwa amathwasa kufuna ukuthi lo muntu umboniswe umuntu ongamazi sometimes na ungesimama efeke kimi uyagula ukuthi mina ufuna uthwasa wena beke umthwasisa nokhambi kanjani lento ekhulume kuye because mina ngizokwenza ngendlela mina angazi ngayo ngeke ngazi the way mina yakhombiswa ngayo lo muntu but uma akhombisiwe lo muntu akhombiswa yena lo ya usevela vele olento somgadisi empindile zinqunywa amakhanda yeko dokotela sikuthola kanjani bangibambe u-071 5292 117 073 1044 262 bakhohlwa ukuthi basasebenza umthalazi Dlamini sephethe lapha khona umsakazi. Sibonga kakhulu kudokotela umthandazi ikakhulukazi mehlephela ngalolu daba lolu. Please subscribe lapha ku YouTube channel. Siyabonga.